Lapho silwa nabo. Unyaka silwa nabo, bayobhinca begijima bethi shwa shwa shwa. Lapho silwa nabo. Unyaka silwa nabo, bayobhinca begijima bethi shwa shwa shwa. Lapho silwa nabo. Unyaka silwa nabo, bayobhinca begijima bethi shwa shwa shwa. Lapho silwa nabo. Unyaka silwa nabo, bayobhinca begijima bethi shwa shwa shwa. Lapho silwa nabo. Unyaka silwa nabo, bayobhinca begijima bethi shwa shwa shwa. Ikibala ndoda. Igcibane ndoda, liyale liyale. Ikibala ndoda. Igcibane ndoda, liyale liyale. Ikibala ndoda. Igcibane ndoda, liyale liyale. Obekela. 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 Angobhoja futhi kodwa wonke umhlaba wonke kuphela nje. Siyawugijima. Umhlaba suhamba wonke njengoba ngihleze ngisho nje. Iyabanda kahle futhi iyaya Sibakhulu ke la Ibanda kahle le kopi iyaya la wena sibeka kuba njengenjwayelo phela umhlaba suhamba nje inhlanhla ke kude namcabanga uthe nje mbijana wadlayela ishimanga kwaxulu. Insizwa engakuthakela zona-ke namhlanje engigaxe ngazo, sondela sosha, sondela, sondela. Boja boja mfowethu. Silungile mfowethu. Yabona njengamanje-ke ungqongqo nikhuluma la njengamanje. Kodwa odume ensizweni njengegcokama ngesimo sesengane kuphela. Kodwa kuzohamba kuhambe ngelinye ilanga mase ngincika kuyo yonke le micimbi esihamba mase ngiyichaza ukuthi ingane kusukela mhlawumbe emhlonyaneni mesifikile kona kunyukela ekumulisweni kwengane bese kunyukela mhlawumbe okugcagcele nje mhlawumbe nje kuyacaca vele. Kodwa ke ilanga ngiyokuhlaziya ukuthi kusuke kuyini lokho esisuke sihambe. Kodwa namhlanje bengithi ngibambe ngobhodo, sengicela ukuthola phansi. Ngqongo uthi kuneduze ngqongo, ngangiyabona ukuthi isikhundla sami phambi kwami. Bhoja bhoja ukuthi manje njengoba sikulomuzi wale ekhaya ke manje njengefenye sikhathi vele sabefenye sikhathi bala sosha.